Sanibonani bafowethu, igama ngumzwa bafowethu, ngisichoma ntiyachomela abantu aba-1000 ngosuku. Njengoba nazi bafowethu singamankentshane sibabili bafowethu, sihlangana nezindaba bafowethu ezishaqisa kakhulu. Njengamanje kunodaba lana bafowethu usisasibhalele lona. Lolu daba lithanda ukuba bucayi ke kancane ngoba linokuhluka kokuthile. Usisi lana usibhalelile, kodwa ke udaba nizolizwa ngaye ngoba phela thina usesitshelile thina udaba lonke. Kodwa ke bafowethu ngicela nje nisithandazise bafowethu, njengoba nazi ukuthi sihlangana nezinto ezikanjani endleleni lapho esisuke sihamba khona bafowethu. Sicela nisithandazise sikwazi ukuthi nathi siqine, because akukho lula bafowethu, kunzima kakhulu. Kodwa ke ngobunkunzi nobungqwele bafowethu sizokwenza kwenzeke, sizofika kukho la singeke safika khona. Alukho udaba esingeke sakwazi ukulixazula mhlambe lizosehlula. Sizozama ngawo wonke amandla esinawo bafowethu. Lana usisi ke nangu usisi usibhalele, sizozama ukuthi njengamanje sizwe kulikene ukuthi kuhamba kanjani yonke into. Sisi sawubona. Yebo njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Igama ubani usisi, wakabani, udabuka kuphi? Ngidabuka kaMashu, igama lami nguNkululeko. Okay. Yeah. Sisi wami ususitshelile udaba lonke, sacela ke manje uliqale phansi utshele ababukeli ukuthi uze ngani, ufuna ukusizwa ngani. Udaba lami lumi kanje. Ngabona kahle inkinga yami yomsebenzi angisebenzi. Yebo. So ngatholana nobaba ukuthi uyakwazi ukuthi afake emsebenzini ngaphakathi. Yebo. So ngase ngafaka imali yami ngekuyena ukuthi angifake emsebenzini. Njengamanje kubuka ngazi ukuthi akusenzeki njengoba sasivumelene. Yebo. Wakwazi ufuna umsebenzi. Yebo. Angithi uyazi ukugwaza kwayikhona ukuthi akuvumelekile. Yebo ngiyazi. But ngenxa yezimo esiphila ngaphansi kwazo vele into eyenzakalayo esingesayivini. Ngifuna ukuthola la ukuthi ubaba wamthola kanjani, waxhumanisa ubani noma inye wamthola kanjani kahle ukuze ubone ukuthi uhambe kuyena umnikeze imali. Kahle ubaba wazana nosisi wami. So uma ngabe bebonana laba bonana khona wasemtshela ubaba uthi hayi unayo indlela ukuthi angifake ngaphakathi emsebenzini. So nami ngase ngithathela phezulu ngenxa ukuthi umsebenzi ngiyawudinga. Umsebenzi mona ayekuthembisa wona. Kwakumsebenzi ukuthi ngiyongena kaMasipala. Imalini ayifuna kuwena wamnikeza 10,000. Wamnika wonke 10,000? Samnika wonke ngoba phela sasinethemba lokuthi umsebenzi sowuthola. Wena wathi wena uzohola malini kaMasipala, wena makhipha 10,000 for umsebenzi mase wena uhola malini? Phela ngizohola 15,000 kodwa wangenalo ukuthi uma ke egcineni ngizowuthola umsebenzi. Sure. Imake sisi wami khona la uthi wena khona wayesazana nobani nosisi wakho. Bazana kanjani nosisi wakho? Uyisoka lakhe mhlambe bazana kanjani? Ubudlelwano babo buthini? Bukanjani? Usisi wami kahle wazana no baba weingane zakhe, so wamthola kanjani. Sure. Wambona wena lo baba? Yebo ngambona ubaba, wafika saxoxa ngoba saya endlini yakhe. Endlini yakhe? Yebo. Uyakwazi lahlala khona? Noma ngakwazi kahle ngoba phela ngaya kanye. Waye ebusuku ngani? No, indawo mawuyiqala akulula ukuthi urecognize. Okay, ngifuna ukuthola la sisi ubaba nenza njani, uyamfuna ukusukela mhlambe eseyithathile imali. Kwenzakalana after that? Ake uchazela ababukeli kwenzakalani, ubeniqhubeka nixhumana umthwalo ezincingeni ekuthembisa mhlambe ukuthi uzoqala. Kwenzakalani? Besixhumana nobaba, besixhumana nje kakhulu ngoba bezasitshela ukuthi sekwenzakalani manje esi-update, kodwa ngomba kwesikhathi sigcine singasamtholi. Njengamanje ugcine nini ukhuluma naye ubaba? Sekunesikhathi ngoba simthola ocingweni. Wakasatholakala nje inhlobo? Asimtholi. Livaliwe noma liyaringa ngapha? Liyaringa, aluringe nje lize ngene ivoicemail. Hawu. Ushuthi uskemile lo muntu. Yena uyasebenza kodwa khona lapho kulo Masipala uyasebenza. Ngingasazi ke lapho ngoba mina akaze ngiyi. Hawu. Hey mdoda. Hey sisi, niyazenza izinto. Hey
10,000 awuthatha nje uhamba nawo. Yebo. Sekusikhathi esingakanani kwenzeka yonke le? U6 months uphelile. Phela wayekuthembisene ukuthi uzongena emva kwesikhathi esingakanani? Wayeshilo nje wathi masifaka imali emanqendi izinto zenzeka. Eish. Iwena imali wayifaka phakathi nenyanga. Wasulinda Yebo, uMantende. sayifaka nenyanga sahlanganisa ngoba nami ngangenayo kahle kahle. Mana kwena njengoba uthi awusebenzi wakwazi kanjani ukuhlanganisa lo 10,000? Ngacela emndenini. Nasinase nahlanganisa umuntu anakho kwahlangana lo 10,000. Kule mali eyahlanganisa umndeni babe kupha babekusiza noma kwakuyimali obiboleka ukuthi mhlawumbe sunezinqala ukusebenza ngizokwazi ukuthi ngikhokhele ngibuyisele imali nje nalezo belethini kwenzakala kanjani? No angiyiboleka nganginethemba lokuthi ngizongena emsebenzini. Kusho ukuthi manje sisiwami ufuna ukungitshela ukuthi wena usukweleta manje abantu bakini imali engango 10,000. Yebo kunjalo. Kodwa niyazwana nabo. Ni right? Yebo si right kodwa phela ngiyabona ukuthi lento izogcinisa isixabanisi. Yo. Futhi into nje ukwazi phela ukuya emaphoyiseni. Hayi uzolithola. Ngiyasi. Imali namnika kanjani uyena ubaba na why transfer nenza kanjani wayihambisa ucash? Ngamnika ucash. Manje nansi inkinga la ikhona seswami asinabo ubufakazi masifika thina babe iphika yonke mhlambe ethi akakwazi ethi akakwazi wena ukwazi umnike lo mali sothini ngoba phela manje wena uhambisa imali ucash asinabo ubufakazi kwayithini noma kuthiwa ke kulungile siyaya ke mefika sibabe mina ngazani namali lo muntu angimazi kwayena ubani ubuphi ubufakazi abukho nje ubufakazi omncane naba ubani ohamba namnikeza lo mali Mina ngihamba nosisi wami ngoba uyena obazana nobaba yena wayinobani ubaba wayeyena awunabo nobuncane sisubufakazi mhlambe efonini ukuthi mhlambe hayi nakho sasikhuluma lana yabona nayi into mhlambe efonini bukhona ubufakazi but imali ayikho akubonakala emalini ngizathu ukuthi ngamnika ucash ama message kodwa khona imali ukuthi isasiningi kunemali ekhona ekufanele ngimnike yona ukuze ngikwazi ukuthola umsebenzi. Usanayo kodwa iphone number yakhe? Iphone number kababa yebo nginayo. Ngiyacabanga mnganami ukuthi mhlambe sivele simfonele sizwe ke ukuthi mhlambe uzolibamba lo lwethu ucingo sazi. Kodwa kona kuvamisile but ke akezizami. Bafethu lolu daba lubucayi kakhulu njoba nimuza usisi asasi bafethu why imali wayihambisa esandleni. So asazi into esoyithini le but sizozama ezamankentshane bafethu lolu udaba bafethu luhlukile bafethu luseceleni kakhulu lunzima but bafethu ake sizame sizozama ezamankentshane sibone ukuthi ithini into siyalithola siyazama siyayithola imali yasesibhedlela noma kwenzakalani angiphina nimizi oyona la yeah hey sibone ukuthi une number yodwa inamba yodwa ngithola siyamthola ndo ya WhatsApp nangayo bi WhatsApp kodwa njengamanje angisaboni ngizathuthi ucinga ngalibamba ayisizwe sibone awumbambe niyaringa nje alure ngaluze lithule Hello. Yes, hello. Yebo njani? Yaphila. Ukhuluma noGule. hawu hayi ngeke buyela kini awu nje uyakhuluma lo muntu Awushuthi akayibambi inamba yakho ngoba uyayazi. Hey. wasebambi futhi manje Ngiyaselula. Sezwile uthi wena. You've reached the mailbox of bafethu ngiyazizwela ke nani bafethu ukuthi kunzima kanjani la ngaphandle bafethu kodwa ke yazi mina lento lemnganami ivele ngibasele nje yazi Emasasami ngifuna utshela babukeli lapha ekhaya.
isiphi isifundo osifundile ngalento eyenzakalayo? Ungathini kumbukelo sekhaya mhlawumbe kongasebenzi mhlawumbe kozwile ukuthi kunomuntu ofakana emsebenzini, Yes. kunomuntu ofuna mhlawumbe noma ngithiwa ihlobo lemali mhlawumbe ufuna 2000 up front mase yakufaka emsebenzini, wena ungamxwayisa uthini lo muntu ekhaya? Ngifundele ukukhulu ngoba ngingamxwayisa nje umuntu ukuthi ngcono umuntu akufake uqala mase niyakhokhelana senike esengaphakathi kona yebo kunzima mase ungaphathi ngoba usungenza noma yini ngoba susunepower yonke kodwa nje kuyisifundo esikhulu kumina lokho ukuthi ungamniki umuntu imali eqala engakakufaki. Yeah, true. Mfowethu, ngiyacabanga ukuthi sizama ukuthi sithole lo baba. Lolu daba lubucayi kakhulu bafethu. Usisi nje obechaza ethi akasakhumbuli kahle waya kanye lapha. Le number le ngoba siyayibona active sizocela abafethu ababa basebenza nabe IT besitrackele yona ukuthi ingakuphi. So la izobe isikhomba ngakhona abafethu asazi ukuthi kukuphi. Njoba nosisi echaza ethi akazi ngiyasakhomba so kunzima abafethu. So siyacela abafethu ukuthi niqhubeke futhi subscribe abafethu ke number nathi siye khona siyobheka lo baba ukuthi siyamthola yini. Siyabonga. Shaka kuneminyango eminingi kangaka nje la. Awunokhala mnewethu nami ngizoza ngikhala. Laskona khona la ngicathu. Angomezulu ba? Amina fathola amakhelwane. Mhlawumbe loya. Amina mngomezulu. Hayi, angimazi ngomezulu. Awusungikhohliwe. Ngicela uvele mfethu. Ngomezulu wakuplan. Ngicela uvele mngakho. Ngomezulu wakho. Nguye lo. Hayi, hey. Cela imali yami. Imali yakho, Cela imali yami. imali yakho yani. Cela imali yami. Imali yakho yani. Cela imali yami. Angikwazi mfini, imali yakho yani le. Imali yami wangiqola yona. Ngaqola lini imali yakho mina? Imali yami wangiqola yona. Yebo, ya. Yini manje? Cela imali yami. Kunini ungathamba ucingo? Kunini? Hayibo, uyathi ngifikela Uyamazi Amazi kumazelaphi? Musu khuluma manje ngoba uyangazi. Kumazelaphi? Angimazi. Usisi wathatha 10000 yena mthembu. Kuphi khona? Yes. Kuphi khona? Wamthembisa abantu emsebenzini wena. Musu khuluma manje ngoba Hey, angifaki bantu emsebenzini mina. ngicela imali yami. Man, usisi wamazi. Angibazi. Shothi sengisukise kanje ngiyakusukela. Usangene nilosisi mayithi. Ngiyakusukela nje. Uyahlanya. Mana. Angimazi. Uyahlanya, angimazi. Ufuna imali yami. Angimazi. Ufunani khona la? Ufunani? Sifuna dadwabo. Ha? Sifuna Cela imali yami mama. Usisi wakhe bo. usisi wakhe lo mazi. Ibazelaphi lo usisi wakhe? Cela imali yami le baba wangiskema imali yami 10000. Cela imali yami. Cela imali yami. Wathi uzongifaka emsebenzini. Wawangifaka. Mana Wawangifaka yini? Wawangifaka yini? Zosiza wena sisilana. Pho ithathelani imali? Pho ithathelani imali? Pho ithathelani imali ngoba wathi uzongifaka emsebenzini? We baba, Mina ngiyakwazi pho. Ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami. Angimazi. Ngifuna imali yami. Uyakazi wena? Uyakazi? Ngiyakwazi ngizokwenzani? Ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami. Hayi, wena isigebengu. Wena uzoqola. usebenza ngo baba. Wena isigebengu, wena uzoqola. Angisebenzi. Usebenza lapho wena. Cela imali yami. Angisebenzi. Uhlala kanjani la? Cela imali yami baba. Ikini la nomqashile. Ngithi. Baba isigebengu. Ngithi. Imasisi. Uba udlala. Wasatha 10000 yakho wathi uzomfaka Yes. kamasipala. Uyena odlala ngani akadlali mina. Yazi ngimnika. Awuyazi into akhuluma ngaso. Sonke ikhehleni namanga bo. Uyayo ngisukela. Okay, mana ngizofona mina manje. Ufonele ba? Ngifonele wena. Kade ngizofona manje mfonele. Yes. Ngibona ukuthi ngempela usisi awumazi. Angimazi. Okay, ngizofona manje. Wena uthatha number yakho. Uthatha number Baba yakho. unamanga Uthatha ngicela number imali yakho. yami. Uthatha number Cela yakho. imali yami. Uthatha number yakho. Ngifuna Uthatha ifoni number yakho. Ngifuna ukuzifuna. Hayi. Sukhamba manga. Cela imali yami. Yini wena baba waphika yonke into nje, waphika yonke into. Cela imali yami unamanga lo baba. Kunini ngimfonela lo baba engalibamba ucingo? Kunini? Hey. Kunini? Mana. Na, ubaba omdala kangaka. ngifuna ukubona iphi ifoni. Unamanga lo baba kunini? Kunini? Masisi. Angimazi phela lo mkhulu. Yini le? We baba. Nambona ukuthi isigebengu esinjani? Uzodlala ngathi baba. Uthatha number yakho. Bazodlala ngathi. Nje ifoni ye-answer. Uthatha number yakho. Usuzenza isigebengu. Uthatha number yakho. Usuzenza isigebengu. Uthatha number yakho. Musuzenza isigebengu. Ikhompyutha lo yenzani? Amafoni amangakwenza. Konke lokhu kwenzani? Ukwenza nje. Ngiyatrade.
Uyatrade. Ngiyatrade. Ovula itrade. Manje sokufundisa ukutrade ngiyatrade la mina. Angisicela baba ngifuna imali yami. Funa imali yami. Funa imali yami lo baba. Imasisi sosiza wena lana sisazi ngaloko sikhuzana nawe ke manje. Futhi kunini ngifuna imali yami lo baba engalibamba ucingo lami. Imali yakho kodwa phela silinde la. Akaze investe kwena mina. Bangi investe in. Suya ngazi manje ngithi abantu ngiphika ukuthi angazi. Umuntu akafiki kubini uyatransfer. We baba. Mina ngithathenga nganginika cash ngoba mina ngifuna umsebenzi. Uthetha ngemali zabantu. Utrade ngemali zabantu Manje wena. inzalo Usisiwe kwiphi phezulu yakhe? Ngikuphi mina lapha uqambelana mama ngathi ngizofuna umsebenzi. Hawu usuyamazi futhi wami. Ngithi uyamuzwa ukuthi njani. We baba. Funa imali yami. Funa imali yami. Sizomyeka kiting. Sizomyeka kiting. ngicela ngihambele. We baba. Sizomyeka. Simyeka ngizwami kiting. Cela imali yami. Cela imali yami. Cela imali yami. Akwazi mina. Cela imali yami. Cela imali yami. Hey. Cela imali yami. Cela imali yami. Cela imali yami. Cela imali yami. Okay. Cela imali yami. Cela imali yami. Oh, usuyakhuluma manje. Okay. Yeah. Khuluma ke. Okay. Hayi. Yena We baba khuluma. Usuba namalimi. Usuba namalimi. Sondela. Usisi. Okay. Ngamsebenzi zomfaka emsebenzini. Gaphi? Kamasipala. Wathatha malini yakhe? U10,000. Uyasebenza wena? Yabona ukuthi njani. Uyasebenza. Uthi ayibe njani. Uyini kamasipala wena? Angisebenzi. Uyini kamasipala? Uzophoza. Hayi, khona ngizomkhulumela naye. Wenza Mina wathi wena. Uthina wathi wena. Sizongikhulumela nomunye umuntu webeni wathe wena. Uthatha seceleni. wenzani abantu? Wenzani? Uskema abantu? Uskema abantu wena. Hayi. Namhlanje ke baba. Mama skema abantu. Skema abantu. Skema abantu lo. Ma. Skema abantu. Hayi, ngizokhokhela imali yakho. Khokha ngani? Ikhompyutha Khokha ngani? ngani? Wenzani lapho? Ngizobuza kokugcina. Ifoni le Yes. nekhompyutha wenzani lapho? Hayi, ngibona ngiqola ngababa. Uqola abantu. Ngithi ezwakhe. Yebo. Sigebengu sekhe. Ringa lamafoni lawa uqola abantu njengoba uziba nje kade iringa Indlela yaphela ngiphila ngayo nami. Angithi nawe nendlela yakho. Uphila ini? uphila abantu. Angiqola abantu mina. Angiqola abantu mina. Ngiyasebenza ngiqola abantu. Uyasebenza phela mina ngisebenzi. Manje kusho ukuthi uqola abantu. Iphi imali? Imali usuzumnika nini? Iphi imali? Funa imali yami baba. Hayi. Iphi imali? Ngizomnika kuphela kwenyanga. Uzobe ithathephi? Yazini isolution la. Uzobe ithathephi? Ngizomnika Solution kuphela kwenyanga ngizomnika imali yakho. Uzobe ithathephi? Thatha yonke lento le namafoni lawa siyayithatha yonke sihamba siyozidayisa. Yebo, khona kuzobuya imali yami. Siyodayisa. Wena uzozibonela Mrs. Ngalo mthedelo kufanele uthathe. Uzaba ukuthi siyadlala wena. Ngizomnika imali yakho. Uzomnika nini? Uphela kwenyanga shinto. Hayi, thathani. Konke. Ngizosebenza ngani mina? Mase singasakho. Uzoyibonela. Uzofuna ukuqhubeka. Uzoyibonela. Ngizothatha ngani? Uzoyibonela. Uzoyidala ukuqola abantu. Ayikho into salokhu ikhuluma. Ayikho into salokhu ikhuluma. Siyadlala. Ayikho into salokhu ikhuluma. Unukuthatha nayo yonke le computer. Thatha. Into zami. Uqola abantu. Into zakho ini ngoba sifuna imali la baba. Ngizomnika Wewe imali yakho. umbolile ubaba umdala nawe. Ngizomnika imali yakho. Yonke lento la nje mfanele ithathe. Ngizomnika imali yakho. Uzomnika nini? Uzomnika nini? Khumula lento le. Ngizomnika kodwa abantu abazongikhokhela manje. Khumula lento le. Abantu abazongikhokhela ngizomnika imali yakho. Shiya amatekane. Yes. Sizukuzwa ngawe, sizukuzwa ngawe. Shiya amatekane. Asizukuzwa ngawe. Olungile umdala ngawo uqola abantu. Siyayithatha wonke lama computer. Baba ngcolile, ikhehle ngcolile. Ngolile. Cabanga ukuthi siyadlala. Nabantu kanje. Yebo. Yes. Yebo. Yes. Sanesibindi sokukhuluma. Uzokwenzani? Imali yakho ngizokunika. Uzokwenzani? Shiya abafana. Qola abantu. Ngani baba bafethu iscam. Uqola abantu. Uyabona amafoni bafetha lapha icomputer nansi. So bafethu bafethu cela nibe careful bafethu yekani bafethu ukuthemba abantu, yekani bafethu ukudlala abantu. Hey bafethu. Siyacela bafethu lento bafethu yokulokuthi uyakwazi ukwazi into ongayiboni bafethu ziningi ikema zabaningi abantu asebaskemile lo baba. So bafethu sithina kwamanje solution sibona kungcono ukuthi senze kanje. Sobona ukuthi sibuya nini kanjani usize mhlawumbe ukuthi imali yakho ithola kanjani but kwamanje ayikho into bese sesingenza ngalo muntu ngoba sizamthatha lezi zinto ukuze sinqanda indaba yokuthi sinyeka bafethu skema abantu njengoba sithatha equipment senzela kona ukuthi ayeke ukuqhubeka skema abantu bafethu. Nawo saskema abantu lapha emakhaya siyafika siyeza kuwe samankentshani siyeza sofika lapho yonke lento soyenza ngobunkunzi sofika sikuthathele ngisho imoto siyayithatha
sidlali la.